isebezithumela lezo zibhobo namakhanda ahlula amaphilisi. Uyavuka wami umama aguqe phansi ngawo womabili awushaya umthandazo awubhekise emazulwini. Athi Nkosi, noma sezingihlaba ezipikile benibingelela ngensini abaFarisi, kodwa wena usazothola udumo kimi ngoba kimi wena uyisindiso. Athi lapho esemoya ekhuluma ngezilimi, uvuleke endlini angene ubaba ememeza esedidizele endaweni yamaphepha ehluleka nawo ukuzimela. Impapho umama azoyithola melingelela, isibhakela solandela, umshaya imbhaga namafasitela, imbhakelela amacala angazange awenza. Kodwa yaqhubeka umama ngithandaza ngishiye inyembezi seziziphumela. Athi Nkosi, ngisho sekusinda kwehlela ngisoze ngayekelela, ngiyazi nalomthwalo uzongithwalisa. Noma izifungo engazenza sezingimangalela, kodwa ngiyazi uzoba nami uzobe bese ekupheleni kwale ndlela. Abophigayo nababophaqa ahambe obeka amanzi okuhlamba, abuye awanikeze ubaba, amlungisele indawo yokulala, amnikeze nokudla, azi kahle ukuthi ubaba uzonqaba. Uthi ngeke ngiyathi amanye amakhosikazi lele ethokomeni namadoda awavuka umama kulo mnyama ayekophanda. Nalapho ephanteni ufika izifana zamagama, abantu bemxhapha ngezihlamba bemfisa ngamagama aziswayo bezama ukumphuca lokuncane asuke ezama. Kodwa nakhona uyabekezela athi, yazi ubuhlungu bami bophe ngibusibusise ezinganeni zami ngoba ngifuni zona zikhule zifane nami. Indoda wamama uthini endaweni sebemphendula angangena imizilungiso zami ebatanise dayise kufuneka athini imali yokuyorejista. Athi bantu abantu noma ngenalo ukuthi kodwa ngizofaka umfutho ukuthi ngithole imfundo ngoba ngiyazi ekugcineni iyona yona enzutho. Mina ngitholanga ithuba lokufunda ngoba ngangilusa, kodwa noma ngigula ngizovuka ngiye kophansi ukungivimba ngoba ngikufa. Bese kuba iy'ngane zakhe abuke odadewethu athi kubona, zingane zami ngifuna nizimele la emhlabeni. Izingane zami ngifuna nizimele la emhlabeni. Ingene emshadweni sekuhluzekile kanini emqondweni. Uma khona enidingayo nisiphikithe nini emaphaketheni. Kodwa phela abantu abanizithole emadodeni. Ngoba lokho kwakunjalo futhi kuyona kanjalo kuze kube sekugcineni. Bese kuba mina simfana wami uzungamshaya wesifazane. Noma kunzima ukukontrola ukudinga kwakho ungavuleli ukuphendula isilwane. Uthando wesifazane ungakuthandi kakhulu ngokufuna nilale. Uqinisekise ukuthi emshadweni akasahleli ngoba esehlelele izingane. Abantu abangakuthi noma mina singihambile ngikhumbule ukuthi manje uNkulunkulu soze nabazintandane kubo bonke omama bakhona nomhlaba abashada nabadivorce including nalaba abangcwaba laba abasala ney'ngane zincane baphoqelelwe baphenduke obaba emakhaya. Omama siyanithanda noma sincishe imali yokudla, kodwa ngiyaqhubeka ngizincishe ukudla nisithandazele noma singanasi. Indoda wamama.